Ngiyabona kwi-comment section khona babuzayo ukuthi kwenzakalani. Sikwimashi yama-twins lawa amabili ashonele home. Bafuna i-justice umndeni wakaDlamini. So silana endaweni yamahhovisi angakhona awabanikazi be-home. Ibona abantu okumele bekhulume kahle. Ngiyaphazamiseka yazi bafethu ngisaba abantu mami. Siku-Pine Street. Khona babuzayo. Guys, yama-twins lawa amabili elilodwa elishonile ewakwi-building yase-home. Well, nami ngihlala khona e-home kodwa siyayifuna i-justice. Ngihlala kuyo impela i-building kodwa siyayifuna i-justice. So, abantu avele besibale.
sibaleke kungenalutho nje yazi ayibala kube sithamba abantu bathi vele asishisa inkinga sikwazi ukulishisa kugcwele kunamaphoyisa ngesize sikwazi ngoba usho kwayena uDlamini uKhaya Dlamini okuwumnikazi wey'ngane ubabwazi bamdubulile nge-rubber bullet kodwa phela and ube live ngicabanga ubonile live wakhe eriphetha yonke into so yiyona nami engenza ukuthi ngiphume endlini ngize la kugcwele-ke bafethu kuthiwa nje alishisa ibuilding inkinga sikwazi ukulishisa kugcwele amaphoyisa and amaphoyisa bafethu awo-rubbish apparently kuya ngazi ukuthi athengiwe vele ukuthi mina ngithi asingarenti nje inyanga yonke sonke asingarentini sonke sinesihlala khona ngoba leyo kushisa kwe-building phela kuzosho izinto zethu kodwa phela shuthi kumele simuke out abenziwe ubulungiswa niyabazi nje uhulumeni wenu ukuthi usenzela phansi kanjani sizomasha nje impela kumasha lokhu kuqale kusukela ekuseni ngabo-9 but namanje-ke